ngizotshela nina njengabavoti kodwa iqembu lekhaya sela-communicate naye lo obekade ikhansela lakubhalela incwadi futhi angichazele kwakhomuleti umfowethu uxoshwe ngesonto lemlamhlakadedile watshelwa ummeli weqembu ukuthi iyamxosha iqembu ngako konke lokhu obhala sikhansela amacala akhe awu-5 kulamacala awu-5 alikho nelilodwa icala elithukubhala exabene naye umfowethu obekhansela alikho nelilodwa elithinta mina exabene naye kodwa amacala abewenza yena singekho kungekho konke lokho so esizotshela kona-ke bakhomuleti umhlaba sizotshela ukuthi umnumzane uSibusiso Richard owaziwa ngekababashana akaselona ilunga le-IFP akasafanele futhi nokukhuluma indaba ethi-IFP akaselona futhi ikhansela enesibani abaqamazi iqembu lekatsha sebelabhalela ngisho uspika womkhandlu wamasipala ebazisa ukuthi uMr Ntuli usewumnumzane akaselona. Namhlanje i-IFP ihlangene lana izokhuluma ngodaba lokuxoshwa kwekhansela. Izizathu sizwile laphana zibekwa ukuthi ke ikhansela lixoshiwe ngama-allegations akhona. Ingabe mhlambe sibe khona isikhathi lana lihlale naye phansi ukuthi ayiphendulele. Iqembu njengoba sizela okusempeleni thina bekuzodlulisa umbiko noma umyalezo noma isinqumo esathathwa iqembu le-IFP ubuholo obuphezulu noma ikomiti elikhulu okuyi-National Council okuyiyona highest decision making body ye-IFP. Unikeziwe umfowethu ithuba wabekwa kwakhe wabekelwa wonke ama-charges nama-allegations watshelwa wonke ama-charges kwatholakala ukuthi konke uyakwazi. So ingakho-ke iqembu-ke lithatha isinqumo lokuthi limxoshe eqembini le-IFP ngoba kubukeka ukuthi iqembu alikwazi ukuthi lingamelwa umuntu oyiphatha ngalolu hlobo okubonakala eyiphatha ngalo. Kuyatholakala ke lana ukuthi before uqala umhlangano kade kule nxushunxushu ekhona engathi kukhona ukuhlukana njengeqembu ngabe umuzwa wakho uthini ngalokho? Iqiniso phela ukuthi uma kukhona inqumo ezithathwayo abanye ziyaye zingabajabulisi abanye zibajabulisi kodwa ke kahle kahle la bekungadingi ukuthi kufanele bekhona umuntu owaneliswayo ngoba munye umuntu obekubhekene naye ilo obenza lezi zinto lezi ezingahambisani neqembu. Uzokhumbula ke umsakazi nani balaleli ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye la umuntu oke wahamba kwi-IFP ngo-2009 wahamba wajoyina i-NFP waphinda waya kwi-ABC ubuye kwi-IFP ngonyaka odlule ezojoyina i-IFP ebuya kwi-ABC. Angikholwa ukuthi laba ababhikisha la naba bangumsindo amalungu e-IFP amalungu e-IFP ilawa abela ngaphakathi lawalalelile laba bebebhikisha ngaphandle ngicabanga ukuthi laba bahambisana naye nabavumelanayo nokuthi kufanele kuhlukunyezwe abantu besifazane kufanele kuhlukunyezwe abantu besifazane nezingane ngoba phela lo muntu wethu lo oxoshiwe kutholakala ukuthi nazi izinto abezenza befuna ukuhlukumeza abantu besifazane efuna ukulala nabo ngenkani ehlukumeza nalabo ekade sibabala la. So ke asikholwa ukuthi laba ababhikishayo bayamalungu enkatha noma bangayigqoka izikipa zenkatha kodwa asikholwa ukuthi amalungu enkatha ngoba amalungu enkatha thina esiwaziyo amalungu ahloniphayo bekufanele bangene bona balalele basize ukuthi imuphi umyalelo esokubika uma kukhona imibuzo abengaba nayo besingabadedela babuze kodwa njengoba kade babona belwa benza yonke into njengoba sebesiphanchisela namasondo ezimoto bakhombisa kona ukuthi abasiyona inkatha and angeke inkathi kubekezelele asinankinga noma bangahamba baye kuphi ngoba asikwazi ukugcina abantu abayimdlambila nabayindlavini abangakwazi ukuhlonipha iqembu ngeke likubekezelele.